Sekutholakale isidumbu somuntu oyedwa kwabathathu abakhukhulwa amanzi eMshwathi. UNgqongqoshe wezokuThutha nokuHlatshwa kwabantu KwaZulu-Natal uMnumzane uSiboniso Duma useqinisekisile ukuthi kutholakale isidumbu somuntu oyedwa kwabathathu abakhukhulwa amanzi izolo. Abantu bokufika kuthiwa yibona abathinteka kakhulu kulokhu kuguguleka endaweni yaseShiyabazali, New Hanover, ngaphansi kamasipala waseMshwathi eduze noMgungundlovu. Igama uNdaba Ezinesibiya okhulumela uNgqongqoshe wezokuThutha nokuHlatshwa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma. UNgqongqoshe njengamanje use-New Hanover la kube khona nesihlakalo sokuthi kube khona abantu abathathu abamuka nomfula ngenxa yokuthi kube nezimvula ezinamandla. Uyakuveza uNgqongqoshe ukuthi-ke sekutholakele isidumbu soyedwa, kanti uyaveza futhi umthombeni ukuthi umbiko asewutholile njengoba xoxisana umeya uMandla Zondi wangaphansi koMshwathi Local Municipality. Labo abatholakale ukuthi bakhahlameze kakhulu izolo ama-foreign nationals amaningi, kanti i-verification process ukutholakala ukuthi ingabe obani bangaki iyaqhubeka namhlanje. Usezwakalisa amazwi enduduzo wadlulisela emndenini yalabo abadukile, ikakhulukazi lo oyedwa osetholakele, kanti-ke uyagqugquzela ukuthi-ke khulume kahle noNgqongqoshe kazwelonke uqinisekisa ukuthi kuba khona usizo olusukayo kwa-national njengoba kusetshenzwa ukuthi kwakhiwe imizi esibhidlekile. Njengamanje uNgqongqoshe usesigamekweni sengosi. Isambane News sibuya nazo sishisa.